Lana ke kubikwa ukuthi umzali wale ntombazane ekhubazekile uyifasa njengenja. Uyabona nje nasevidweni akuvezwanga ubuso kuvikela yona intombazanyana le kuthiwa ke ifaswa njengenja. Uyabona nje kubi ezweni khona ukuthi umzali ongenza kanje inganeni yakhe, noma mhlambe ingane angayizali, noma athi umuntu akaphilanga kahle ekhanda okanye ukhula kangakanani, akumelanga la umuntu ezenziwe kabuhlungu kanje. Uyabo, uzama ukubaleka manje kufaselwe ey'nyaweni. Hayi, sengizozwa ngabantu kuma-comments ukuthi esimeni esinje kwenziwa kanjani, nokuthi-ke ikuphi abazali abangakwenza mhlambe ukuze kugwemeke izinto ey'fana nalezi.